uma ususho njalo uthi mana wena usungehlule awukwazi ukusho ukuthi awusungixoshile baba indlela okukhulunywa ngayo ebese kuyalanyuka uma sebelanyuliwe ababe besala kufanele ahamba goduke noma uyagoduka kodwa kuyenzeka ukuthi lo obeshaya lo akadelanga kumshaya abesemlandela kubo ekhaya fika mesangweni atsengila wathi kulithuli uma sekwenze lo ngosiko lwethu thina abantu abamnyama kusuke kusho ukuthi lo ozayo usenza uduku-ke manje njengoba bebela ngenduku lo umnikazi kumzohlehlile sekufanele ukuthi akhumbule ukuthi kunomkhonto la ohlala ulindile ukuvimbizitha kuyefuneka ukuthi manje angabe sathatha induku kuphela kodwa lanomkhonto aphume ngawa angabe samshaya amgwazi wathi uyabona ke manje lesikhulumo esifike kuyo yokuthi sithathe impi manje ngoba belungu sebeleze konke noma sesakha umbutho wethu abezwa manje ke sokufike lapho ukuthi asethula umkhonto wethu wayesethi kusho ukuthi ke mina ngokwami masiqamba lenhlangano sizoyenza sothi umkhonto wesizwe kamuka lapho kumkhonto wesizwe kwathiwa ke lenhlangano wathi omunye wabaholi uyabona ke Madiba ngoba wena ukade ubeleselele ndaba asukwazi ukubiza sithi ANC sizothi umkhonto wesizwe into yakho ke le izophathwa wuwe kusho ukuthi lona phiko elizovikela abantu abamnyama beholwa ngemumva umbutho kodwa bephethe impi yabo ngifuna ukuthi ngisho lento ngoba zinsizwa zakithi kakhulukazi thina amasosha kubalulekile siyazi nomlando siwazi ngoba umlando oqotho iwona mlando esathi sizongamla ngawo noma kumnyama noma kubomvu yona lesithi namanje sisekuyona noma sesisho sekube khona into eyiningi ezishoyo ukuthi akukhona uthwayini abantu babekhuluma ukuthi abakhulelane bla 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 into eyiningi asilungi ngoba lapho maqile asasiphethe yingakho ke sithe manje uma sekukhona abaholi kule ANC abebengasahambi ngendlela ka-ANC abesebenze yabo nje eseceleni sebehlupha thina sekuhlupheka thina befuna kusekhuthala belungu balibala nayo yonke into thina siyalama kulapho sithe khona no umkhonto ke awuvuke manje njenge-political organization kodwa ikunikeza umbiko ukuthi asisho ukuthi siyaqina lapha uma kungenzeki lokho esikufunayo vele umkhonto yathini induna yezinsizwa zakwaZulu yasho kuyodwa umkhonto umgilisi washo kuyodwa umkhonto anemzwanga ukuthi uthini wayikhuluma ukuthi isikhathi sifikile akufuneki ke sidlale ngalento kunento okufanele basiyazi thina abantu abamnyama siyezwana kahle funa manje ukuthi ningibone kahle impela ningangizwa ngendaba ukuthi nangidlala ngisithele ngento engazazi nizwa kahle lalelani thina ndlemnyama sibaningi ngokuphindwe kaningi kulelizwe lo baba mkhulu siyavumelana
umthetho okhona uthi uma kwenziwa ukhetho ukhetha abantu ukuthi obani abazophatha izwe na, sinelungelo lokuthi sonke thina nje emnyama sivote kanye siwine silithathe izwe ngaphandle komkhonto. Siyezwana? Yisho lento ngoba ngesinye isikhathi sibe neyinkinga thina sokuba ngizikhundla sikhohlwe ukuthatha izwe lethu. Into wrong yokuba ngizikhundla. Yobantu abanye ababangikhundla bathunywe izitha ukuthi abahlikize ngoba baholelwa abanye abantu bakithi abamnyama ebekade baholelwa belungu. Ayikho into ehlula ukuthi kulolu khetho oluzayo uma umnyama ungatholakala ukufona ulokhuza man funa uvotele into ongayazi, uvotele namahlomondlebe. Enginye indawo yokuvota umkhonto wesizwe lo owashiwo uthuli. Siyezwana bakwethu? Uyabona madoda nina insizwa zakithi masosha, umsebenzi wenu ukuhlanganisa abantu nibupha abantu babe ndawonye, akuwona ukuba ngikhulu. Siyezwana? Uma sikunikeza isikhundla sokuba ube ngaphezulu kwalaba abanye abantu abamasosha, likunekwazi lokho. Khona nokomanda, khona nezinye indaba kasho kavuka. Kufanele nilunge. Uma ukhuluma ukomanda, khuluma ukomanda. Angabi ukuthi ngingaba ukomanda kangcono kunalo. Ukusukusela phi lo kuzozoba. Owutshenuka. Ngoba ukomanda uholwa yilabo abamaziyo, nabamazela ukuhlabana kwakhe. Into yethu thina ukuthi sivikele izwe. Ayikuthi siba ngikhundla. Nake neze ukuthi siba ngikhundla zamasosha zelezabanga. Ayenzeki lonto. Ngoba nindlela ehlukile. Yinini okufanele ngabe niqoqa abantu. Bathembe nina. Ngoba ezinye izinto azisakhulunywa kakhulu beke ngizisho. Kodwa ke sizolihamba lonke leli. Uyobona umhlolo ngidawuzana nengona ngempela. Uyabona ke uma sike sahluleka kule game, sahluleka ukuthatha izwe lo babamkhulu, silungise siphathe ngendlela esifuna ukuphatha ngayo, sivumelane nabantu laba abasilahlayo bethi uhulumeni. Kufanele uvuka ushakame ngenyanga. Ngumfuna la ingakhona ngize ngithola umkhonto wakhe lo azongikwazi. Umgwazi umkhonto. Ngoba thina sibaningi, siphelele, sinamandla, sothatha kanye nje. Ebese siphatha izwe lethu. Sishite yonke lento eyenzekayo. Iphele lento ukuthi imali into yabelungu. Ibe imali yethu. Thina abanikazi bezwe. Into embuwa phansi eyethu. Thina abanikazi bezwe. Akekho umuntu ozositshela. Nolwandle olwethu nokusolwandle okwethu okumbuolwandle. Mnotho wethu. Yini sihluleke kodwa thina nje umnyama madoda? Sehlulwa yini? Sibaningi kangaka. One, kwasho uMandela noSisulu ukuthi ayihlonga. Yashonga. Salo, waphela abantu. Manje kuthiwani
indlu emnyama ayihlangane kodwa. Why? Niphethwe izimpimpi ezinemali eningi engabe zinithenga ngayo. Ziningi impimpi. So ixoxa leyo nto mase sikhulekile ukuthi ziphi impimpi. Ziphi impimpi? So disemathe zenzani phuzishwa osathana. Odeme. Ngithi abantu bayaphuza baze badabwe izwe liyafa ngala. Esikhundleni sokuba singaphuzi siqine sithathe izwe lethu. Uthola abantu imhlola indoda yathile lishaya imvubu. Sekisikhathi sokudlala kanjalo siphelile isikhathi. Siyezwana. Wemame uKhristiani madoda bengakafike lapha phambi kwenu la siyakunyakaza into eyiningi baningi ngabaphethe kodwa siyezwana niyangizwa into engisho. Uyabona ke lapha sengikhuluma khona ngeke ezokuthiwa khona umuntu ovotela omunye umuntu hey yosuka ngenyawo nkathi ufika la nkwetisa gila ngishaya umbulalo dadethu kababa. Sinento eyodwa ngesilindele ukuthi wonke umuntu omnyama akavoti into eyodwa umkhonto wesizwe. Ongeke avoti umkhonto wesizwe imbuka. Uhluke kanjani thina ngoba thina bantu bomzi wala eSouth Africa sinemkhonto. Senza yonke into ebalulekile ukuthi umuntu omnyama akhululeke. Lokhu umeceleni sothi amembuka lawo impiso iqala nabo phansi balwe osathana kusho ukuthi akubona abalakithi baqhamuka kwenye indawo. Ngifundile lokho ngiyakunqanda mfana ungaze abanye basho bakubiza ayikho leyo nto la. So ilungisa ngendlela yethu nothi le lungiso yabelungu. Wabelungu bayilungisa wrong. Kodwa siyezwana bafowethu nodadewethu. Niwuzwile ukuthi lamasosha asukaphi umlando wabo. Abantu kufanele basibahloniphe la. Kodwa kuyiqiniso manje ukuthi noma ngabe singawandisa amasosha ethu. Ngoba ngeke sithi siyolwinto ngelinye ilanga singenani. Kodwa ke indaba yethu le osoyikhuluma nezinsizwa lezi ayifuni abantu abateketele. Ifuni insizwa. Ungathi mokuthiwa ziphi insizwa yazi uqoqwe esemashini zizaliphuza utshwala. Mokuthiwa nje ziphi insizwa nazi phambi kwethu. Siyezwana madoda. Bafowethu ke nina njengoba ngikhulume kanje inkulumo yami ibhekise kunini. Siyezwana ukuze umzabalazo waseSouth Africa ukhule wakhuliswa umkhonto wesizwe. Siyezwana ngenkathi sokuthiwa siyakhululeka kwenziwe into sasingayazi ukuthi iyaphike kodwa sasithemba ukuthi njengoba sesikhululekile sizoqala la sime la siqede lapha ya kodwa sibanga satha lesimo ndawonye. Into ebalulekile ukuthi thina masosha siyinhlobo yamalungu alombutho esithi umkhonto wesizwe ehlukile kwabaningi ngoba nazinikela ukuthi niyofa nilwe nenzela umuntu omnyama. Ayingapheli-ke leyo, ayingapheli. Sizoyilungisa izinto njengoba samanje siya phambili ngoba sayakha lento yethu